Kanti-ke sekusuke sinamandla isidumo phakathi kwabaculi ababili uMthandeni Sk kanye noCassper Nyovest. Kanti umbukeli siyakubingelela ungakhohlwa ngcofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezingenayo. Kanti udaba esikuphathele lona siphethe-ke udaba-ke oluthinta-ke umsindo osuthe waqubuka esinkundleni zokuxhumana phakathi kwaMthandeni Sk ongumculi kamaskandi udumo lwengoma ethi Paris nethi Gushi, lapho khona kuqubuka umsindo phakathi kwakhe noCassper Nyovest ongumculi we-hip hop. Lokhu kuze emveni kokuba-ke uCassper Nyovest ebhale ku-Twitter noma ekhomentile ethi "No ways Taylor won a Grammy Award for Water Bro, but she don't get the SAMA for the Record of the Year at home. Ha ha ha. We are all playing games." Nobe sekususa-ke umsindo ngale comment ayibhalile-ke uCassper Nyovest, nobe sekukhombisa kubathandi bomculo kamaskandi ukuthi-ke inendelelo, which means uma ekhuluma kanje ngabe umaskandi noma ingoma kamaskandi ayifanele yini wona ukuwina-ke kuma-SAMA for the Record of the Year. Kanti-ke igcwama elisha nalo bese liyiphendulela-ke lithi uCassper Nyovest yilaba bafana abasindwa izikhindi le ku-hip hop uzovuka ngathi la kumaskandi ngizolishaya leli dada. Kanti emveni kwalokho-ke uCassper Nyovest nawe bese ephendula kuFacebook esebhekisa laphana-ke kuyigcokama elisha emveni kwephost eliyibhalile nabanye bamthega kuyona. Kanti-ke uCassper Nyovest kuyiphenduleni kwakhe ubese ebhala-ke ipost kuFacebook wathega-ke igcoma elisha washo wathi, "I'm so sorry you felt offended by my comments that Tyler had a bigger song and deserved Song of the Year. I never meant any disrespect." Waqhubeka washo wathi akayena-ke umuntu onodlame noma ozizwayo, kodwa uma ngabe kuyilokho igcokama elisha likufisayo kulungile bengahlangana eringini babhokse, which means bese khipha-ke i-challenge. Kanti ngibonile silethu Ohle TV na ungasitshela ukuthi kuthini uphawula kwakho ngalolu daba.